uyazazi izinto ozenzile ezingalungile. Ngikunika 3 days mfana wami. Ungibophe mawuthanda sengiphezulu kwakho. Kulo 3 days ungifonele. Wenza live. Ngikunika only 3 days. Wenza live waxolisa. Waxolisa. Ngizoba nendlela ehlelekile engizodila ngawo nale metha. Umsebenzi wakhe ngendlela naphiwe ngayo. So ngabona ke singekho ke isidingo sokuthi ngingalithathe lelo thuba. Ngoba naye impela besaqhubeka ngendlela beqhubeka ngayo. Ukuthi ke sikwazi ukuthi lento iphele. Kuqale kabusha nokho ke yebo sihlobene naye. Sihlobene naye kakhulu. Kodwa ke akusho ukuthi noma sihlobene sesingacwenzana noma futhi kungeke kuze kube nayo into eyinkinga. Ngoba nje abanye abantu azi bese bebulalane ngento engenamsebenzi nje abangayilungisa ngomlomo. Phela abanje banakho ukuthi gcina omunye esefisa lomunye ukumbulala noma semqhumisa ngesibhamu kube kuningi okungenzeka. Uyabona? Ukuba indoda ngoba unemasela kodwa mangabe sekunabantu abakhulumayo bethi hayibo Mkhwanazi lento angisayithandi. Ngiyafika kuwe ungenzela izinto kodwa mekulokhu eqhubeka kanje angisayithandi lento le. Semna kuye futhi ubhaka kwabantu abafika kuye abasizakala kuyena nabo ngicabanga bekhuluma into efanayo. Ngalokho ke ngithi ake sibe isithombe esihle lakwabanye abantu asebengaze bekhiphelana ibhambe bedubulane ngethi nje bangayikhuluma umlomo ukuthi hayi ndoda ushayisela nami ngashayisa la nawe washayisa la kwase kuba nje. Nangazi ukuthi kuba indoda ilokho ngoba impela izinto ezikanje sigcina seyifika esigabeni esinzima. Sekunabantu abangase bethwele umkhuzuko ngendlela engaqondakala. Uyabo? So ke sibeke sesithatheka leso sinqumo ukuthi sikwazi ukuthi sithelelana amanzi, sixhawulane, sixolelane. Kuze ke na umsebenzi wakhe ungaphazamiseki. Nowami futhi ungaphazamiseki. Ngoba ngisho nje abakholelwa kuye eyintweni azenzayo bangangabazi lokho ngokuxabana kwami naye. Bengaqhubeka nje baye kuyena ngendlela abebejwayele ubuya kuyena ngoba naye ukhona njengoba nami ngikhona. Yabo ngeke ngiphike lokho besithelele namanzi naye umfokanzama sabisana ngehlobo. Kwangazi ukuthi akaze kwenzakale lutho. Kanti indaba ibisinkulu isigaxa. Angazi ukuthi akaze kwenzakale lutho. Samkelana nje kahle. Saxhawulana ke so kwaba yilokho. Noma ke ngithe ukuduka ngiya kwakhe ngoba nayo lokhu kwama-GPS kubekuhluphe kodwa ke ngigcina sengiyaleleleka kahle. Ngathola ke khona kodwa nje kujabusile ukuthi lento egcineni isize yadlula. Umfana omunye ukhulume kabi ngomunye ukhulume lokho nalokho agcine izinto zakhe sezonakala kube kuningi nje okwenzakalayo. Ongenza ukuthi umuntu isithunzi sakhe siphele ngempela. Uyabo? So ke ngokulalela ke nami abalandeli bami nokulalela obhuti abadala ababengikhuza bethi hayi lento ayilunganga. Nehlisa futhi nesithunzi sobunyanga. Ugcina ningasathembakali-ke nobabili-ke manje. Uyayizwa loo nto leyo. So ngalokho-ke kwenzekile sibonanile noBhaka. King Bhaka kwadlula kanjalo. Ayekho okhiphele omunye isibhamu. Akekho omunye wenze ini komunye. Khulunyiwe nje ngomlomo ngoba wonakala ngomlomo. Uthi nje sengaze nginquma uBhaka ngimnqumele nje i-social media. Noma naye sengaze nginqumele i-social media.
awuyicabange lonto kunalabantu ababulalelana izinto engenamsebenzi okwangempela abangayilungisa ngomlomo kwedlula. So ilokho nami ngithanda ukusho ekhasini lami ukuthi abalandeli bami cha bengakhona ukuthi siyonqofana kodwa nje sikhuluma njengabantu abadala asebekhulela abanomqondo uthi indoda mangase kube kanje sekulimala amafutha akho manje sekulimala nawo kwakho uyayibona lonto leyo kanti izinto ziyasebenza zakho nezami ziyasebenza ngendlela yazo uyayibona lonto leyo ngibona ukuthi sihlakaniphile noma ngihlakaniphile ukwamukela leyo offer yokuthi sikwazi ukuthi sikhulume njengamadoda sidlule ngoba vele khona ngasemlonyeni ubhaka ugudi kakhulu ngeke umelane naye futhi ke uyakwazi ukukhuluma kakhulu ugudi ngeke nje umelane naye futhi kuzogcina yena enkulumeni noma usuthule uzokutinyela alokho ekutinyela udumo manje awubukeke uma umuntu ohlakaniphileke ujabulisa leyo nto nabanye abantu akade besuka kuwe bebuke lento ukuthi yabona kuyalimaleka lapha esithunzini nawe ugcina usukhuluma namagamana angekho right ngicabanga ukuthi ke sithathe isinqumo esihle ngoba nomunye umuntu ke limali engale thiwa wagcina exabane nosibanibani uyayibona lonto le khona ngibe nenhlanhla kodwa nginayo inhlanhla ngoba ngumuntu okwazi ukuthoba ukuthoba nokumuza umuntu mekhuluma ekhuza uthobe khulume njengamadoda wedlula kanti nabanye bengayibona-ke into enjengaleyo sengaze bebulalane ngento engenamsebenzi engalungiswa ngomlomo kwedlule uyabona hayi